Sanibonani ekhaya lamaphupho. Namuhla sikhuluma ngokuphupha inhlanzi. Amaphupho ngenhlanzi. Uma uphupha ubona inhlanzi kusho ukuthi uzoba nempumelelo emsebenzini nasempilweni. Ukuphupha udoba inhlanzi wayibamba uyoba nenhlanhla. Uma iphunyuka uyolahlekelwa yizo zonke izinto ezisemqoka kuwe. Ukuphupha udla inyama kafish, inhlanzi, noma uphuphe udla ukudla okunofish, uthosa, upheka, uhlinza ofish. Ukuphupha inhlanzi isemanzini, emfuleni, uyibamba noma udoba ofish noma ukuphuphe usolwandle o edamini. Ukuphupha ubhabuli, ufish omkhulu, o abancane abaningi, umbokwane, ufish lona ofana nenyoka ohlala ngaphansi kwetshe. Ukuphupha ubhukuda olwandle o emfuleni o edamini kukhona ofish. Amaphupho amayelana nofish wonke achaza inhlanhla. Kungabuye futhi kuchaze ukumitha o isisu. Uma umusha kule channel bengicela ushaye subscribe, uphinde ushare ne-link. Siyatholakala ku-TikTok sichaza amaphupho. Usibhalele ku-inbox sikunikeze inamba ongabuza kuyo amaphupho njalo ekuseni.